Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane ngalezi inkonzo, ngalezi ifundiso, ngalemvuselelo. Ngiyacela bazalwane uma ngabe userious ngokuthokozisa uNkulunkulu ophilayo, ngokuhonorisha uJesu Kristu ukuthi wasifela esiphambanweni. Uma ngabe ukubona ukubaleka komsebenzi uNkulunkulu awenza ngoJesu ukuthi sisindiswe kususwe izono zethu, sihlanjululwe ebubini bonke, sinikezwe ukuphila okuphakade. Uma ngabe ukubona lokho bazalwane, izoba khona into yokuthi kambe mina uNkulunkulu ngamenzelani, ngiza kumbonga ngani, ikuphi uNkulunkulu engamjabulisa ngakho. Uma ngabe uyiunderstanda into yokuthi wasindiswa, wahlengwa, impilo yakho yayimbi kanjani, uma ngabe ukuthiwa insindiso ayifikanga, uya-understanda yini ukuthi ubuzoya ekulahlweni kwasesihogweni kwaphakade, bunjani, bungakanani ubuhlungu balapho. Khona izinto bazalwane esingayinaki, esingaboni ukujula kwazo, esingayiboni incazelo yazo ukuthi zisho ukuthini. Kube izinto ezilula nje kithi. Khona into engeke siyenze, khona inqumo esingeke siyithathe uma ngabe singabantu ababudedengu. Bazalwane, ibaleke kabi indaba yokuthi sasindiswa, saphenduka, sabuyela kuNkulunkulu, kade siyinto yokulahlwa ngenxa yezono zethu, siyiphilele isinoma kanjani, sihamba ngeenkanuko zethu, senza into esithandayo, siphile emanyaleni. But uNkulunkulu wasihlenga ngoJesu Kristu, sasindisa, sazalwa kabusha. Uyabona uma umuntu ekwenzele into enkulu, ebalulekile, oyihloniphayo, lo muntu lowo uyamazisa enhlizweni yakho ukuthi kambe yini bengayenza. Akasuke engqondweni yakho, akasuke enhlizweni yakho, uyafisa ukuthi umjabulise ngoba ungenzele into enkulu, angisoze ngamkhohlwa. Kambe yini ayithokozelayo, yini emjabulisayo, ucabange ngalokho. So ke bazalwane, lezi inkonzo, lezi ifundiso ziwusizo kithi ngoba zisivula amehlo ukuthi uNkulunkulu yini emthokozisayo. So ke uma ngabe siserious ngokuthokozisa uNkulunkulu, sijabulisa uNkulunkulu, singathokozisi thina, singathokozisi inyama yethu, kodwa impilo yethu ibe centered around Jesus Christ, not centered around ourselves, not centered around uself wethu, umina wethu, ukuthi mina, kodwa yonke into ibe ngoJesu Kristu owangifela esiphambanweni, ngoba kahle hle bekuphelile ngami. Ayikho into eyimi, ayikho nje into eyimi. Uyabona umuntu mengena Jesu bazalwane, ephile ezonweni, ayikho into enguye, ngoba uzinkuni zesihogo, uparafini wasesihogweni, uyolahlwa esihogweni, into yokulahlwa. Kodwa manje mase kuthi uyaphila ngenxa kaJesu Kristu, usuphilela yena uJesu Kristu, ngoba kahle hle mina bekuphelile ngami, njengoba ungibona nje kungenxa kaJesu. Ayikho indaba yami, mangasusa uJesu kimi, ayikho into eyimi. Kodwa manje akubonakala bazalwane, akubonakali ngempela simrecognize uJesu wethu. Akubonakali siurecognize, so acknowledge umsebenzi uJesu awenzile empilweni zethu. Akubonakali si-honorisha, sidumisa, sihlonipha uthando lukaNkulunkulu alikhombisile empilweni zethu. Akubonakali lokho bazalwane, ngendlela esenza ngayo. Uyabona uma umuntu ekuphi isipho, emvelweni nje bazalwane, umuntu uma ekuphi isipho, uma ngabe usimukela leso sipho, usimukela indlela osimukela ngayo, uyabona naye lo muntu ukuthi hawu, yazi akasijabulelanga. But indlela futhi owenza ngayo uyabothi wazi wajabula, ajatshulise ukuthi ujabulile.
Mawuvela usithatha nje ngesandla esisodwa ngiyabonga. Hawu just like that nje. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Wow, ngiyabonga. Nkosi yami ngiyabonga. Indlela owenza ngayo, itone yakho, action wakho ukhombisa ukuthi uyayijabulela lento. Indlela sibonga ngayo bazalwane insindiso yethu ukuthi sisindisiwe sikhululiwe ezonweni, sikhululiwe ebuqheleni bukaSathane, sikhululiwe kulahlweni kwaphakade. Uma lento yambulekile sibona ivelu yayo bazalwane. Yona indlela lefuneka senze ngayo. Yona indlela efuneka sijabule ngayo bazalwane. Yona indlela efuneka sibonge ngayo. Umzali nje bazalwane umzali umuntu enzele athenga into enkulu enzele izingane zakhe isipho esithile. Kodwa indlela ezenza ngayo zivele nje zibande izingane. Kumphatha kabi umzali kuba buhlungu. Kuthi lezi ngane angisazi ufuna ngenzeni manje. Mangithi ngiyajabulisa ayikhombisa ukujabula. Mangithi ngizenzele okuhle ngiyiphatha kahle ayikhombisa ukushintsha. Ngoba ma umuntu ekwenzela into enhle useyekhombisa ukuthi uyakuthanda bese uyashintsha ube nendlela owenza ngayo ekhomba ukuthi uyakujabulela ukwenza kwakhe kuwe. Akakhombisa appreciation, and appreciation ikhonjiswa ngendlela eziningi. Ukhombisa ngo-action wakho ukuthi kambe yini engayenza, kambe uthandani yena. Ya bazalwane lezi inkonzo siyambonga uNkulunkulu ngazo zizosiza ukuphila kwethu kulabo abayimisele ukumkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, bamjabulise bamthokozise. Uma futhi nabo bezithanda ukuthi uJesu mayefika elanda ibandla babe ingxenye yentokozo yokuhlangana nenkosi uJesu, ngoba phela ngeke ibe khona intokozo bazalwane ungayenzanga intando kaNkulunkulu. Izoba khona kanjani? Uzojabula kanjani ukuthi uJesu usefikile? Ngoba bazalwane ngizwa bazalwane abaningi masikhuluma ngokuthi uJesu uyabuya athi umzalwane akake ethukuma kancane. Why umzalwane esho njalo? Akakujabulela ukuza kaJesu. Why? It's because kusenezinto zakhe lo mzalwane noma lo muntu afuna ukuzenza. Ukuza kaJesu kuzoba isiphazamiso. So ke ayikho intokozo, akukho ukujabula, akukho appreciate ukuthi uJesu uyeza. Mayeza uJesu uzongiphazamisa, uzongihlonisa nento zami, angaqedi into zami, abona angaqedi inkanuko zami, imfiso zami. Already lo muntu bazalwane use out lo mzalwane. But umuntu ophila entandweni kaNkulunkulu ephelele la emhlabeni ejabulisa uNkulunkulu unento ethi ngifuna ukumbona uNkulunkulu. Jesus is coming. Uyabona lento ukuthi yes, Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Uyabona? Uyamagina mayesefikile. Uyabona umuntu omthandayo kade umlindele. So kade into ade uyenza kade umjabulisa. Then usufuna ukumbona manje ukuthi ujabule kanjani. Nawe futhi ufuna ukumbona umuntu okwenzela into enhle. Ufuna ukumbona ubuso nobuso. Unalo umoya, unalo umuzwa ukuthi ngifuna ukumbona. Uyabona? Awumagina abantu abafisa nayo ukuthi babonane. Yabona athi umuntu sengikhumbule nami sengikhumbule sengijahenini sengijaha ukufika kwalolo suku lo. Malifika lolo suku uthi uyabona abantu besifazane mabejabulela kade bagcinana. Bahagane bajabule kade bagcinana. Yabona abantu abathandanayo bajabulelana. Abantu abathandanayo bengabonani ubuso nobuso bayakhumbulana bajabulelana ukuthi mase behlangana bayajabulelana. Nangu uJesu sengiyajabula, nangu noJesu uyajabula naye ukuthi ngamhaga ngamgona nalona futhi uyajabula ibandla lami selikimi. Uyabona? Kodwa manje kubona la ngazathi ukho lo muzwa abazalwane. Yini eqedele umuzwa lo? Alukho uthando lukaNkulunkulu kithi. Sithandela thina nje. Sithandela izwe. Sithandela into zethu, sithandela impumelelo yethu. Uthi uJesu lezi labantu bangidumisa ngendebe zomlomo. Lisho njalo izwi lenkosi. Yabona? Ngithi uMark chapter 7. Labantu bangidumisa ngendebe zomlomo, inhliziyo yabi kude nami. Sisho uNkulunkulu masithi siyamdumisa, siyamthanda, siyamtshela, sikusho lokho ngendebe zomlomo. Inhliziyo yethu ayikho lapho. There is why amaningi abanendaba nokubuya kaJesu ukuthi uJesu uyabuya.
Nhlobo abanendaba ngoba ukuba abanendaba abazalwane lezi inkonzo abazalwane lama recordings njengoba sikhuluma njena ziyasivuselela ziyasishape manje ziyasilungiselela abazalwane zisilungiselela ukuthi uJesu uyeza kufanele sibe ready uyabona makuthiwa umakoti uzoshada ujabule mina ngikhuluma ngabantu abaphila impilo yobungcwele from umfana proposer akakaza ahlale nentombazane ndawonye lento okuthiwa yini courtship letha abantu bayafundana abakaze bayenze lonto ngoba ngokwezwi embusweni kaNkuluNkulu kunendlela okwenziwa ngayo makushadwa abantu abadala basuke be-involved ama-leaders ebandla asuke involved so kunendlela okuproposwa ngayo angikho leso sifundiso njengamanje then insizwa iyayithanda inhliziyo yayo iyashaya qhu ilolu uthando lwalentombi ezoshada nalo yabona mayithi yalala akuvumi ukuthi ilala ingacabangile ngaye iyambuka esela iduzane lo muntu wesifazane ezoshada naye then iyacabanga sekwakhe umuzi uyacabanga uhlelo ukuthi lizoba kanjani izinto ezizohamba kanjani iyamagina sekunabantwana kunezinto eziningi edukhuzana yabona inhliziyo yayo iyashaya iyagqugquza hayi ukuthi iyagula igqugquziswa uthando ukuthi siyeza lesi sithandwa sayo nentombi ngapha nayo ayisayibonile ekhaya abazalwane yonke into eyenzayo manje yabona ngishishanele egcekeni ngishipheka ngishiwasha izisimale eyodwa ithula icabanga iyasmile yabona abayibuka abathi uyaze usemathandweni wena yebo ngisemathandweni yini ukwenze njani angithi vele ngizoshada ngiyohlala uyacabanga esiyohlala nesithandwa sakhe uyacabanga bazalwane esehleli esewumese sesibanibane uyacabanga esekhulelwe yabona isise sesiqhuba uyacabanga yonke process eselaphana yabona kube uyacabanga sebehleli ndawonye bekhuluma bebukana ubuso nobuso abantu abanjani labo bazalwane abathanda nayo sebejahile ukuthi kufike lolu suku lokuhlanganiswa kwabo yabona sebejahile nantu usuku lokuhlanganiswa kwethu bayamajina yabona uyayibona lento bazalwane uyayibona ngikhuluma mina ngabantu abaphila ubungcwele bese beyoshadiswa yabona kuthi akusavumi ingqondo yami ayisakwazi ukucabanga ngenye into ngicabanga ngalolu suku sishada sengimbamba ngesandla esengibamba ngesandla yabona esekhuluma amazwi nami ngikhuluma amazwi sisihamba sesindawonye ngiyacabanga abantu abathandana abangena emshadweni labo kunjalo njengamanje ngoKristu nebandla I believe kunjalo enkosini uJesu ngabe kunjalo kithi bazalwane ngabe ukhona lo muzwa lo lapha nakuba Ephesians chapter 5 methu umphostoli Paul ekhuluma ngendaba yoganana lapha bese ethi ke angikhuluma kahle ngikhuluma ngoKristu nebandla kunjalo bazalwane kunjalo ngempela uma ngabe ubaba wethu sezulwini kubaba wethu simthanda abazalwane uyambona umntwana mangabe ekade aqhela ahamba waba kude kubazali bakhe uthola ukuthi akusavumi akuthenze lutho yindaba na inkumbulo yabazali bakhe nabazali akusavumi kwenzala ukuthi yabona ke manje akusavumi lutho ke impela manje ngikhumbula ingane yami angisafuni lutho athi makuthi kuyadliwa wathi akusadleki nokudla ubeka ukudla yabona umama lento ivela kahle ngayo umuntu wesifazana yabo indoda iyakwazi ukudla imhlathi yabona kufike lapho uthi athi mama no angisafune lutho ithi indoda yamncenga no ngikhumbula ingane yami manje ngifuna nje ukubona ingane yami kobe kwanele akusadleki ethe sabathe uyacabanga umama uyalala uyavuka uyacabanga ingane yakhe ngaleni ingane ethi angisafuni lutho ngifuna uma wami ngifuna abazali bami uyalibona leyo affection leyo lolu thando lolo olugenuine bazalwane ngakube lukhona njengamanje lunjalo kuthina ngabe kunjalo njengamanje thina njengebandla thina njengomakoti wewundlu uJesu Kristu thina njengabantwana bakaNkuluNkulu phakathi kaBaba uNkulunkulu nabantwana bakhe abazalwane bonke abasindiswe ngeqiniso ngakube kunjalo njengamanje abazalwane uma kungenjalo pho kwenziwa yini ukuthi ngabe njalo asiboni ngani bazalwane ukuthi sithakathiwe
Sibhizi, sicrazy ngenye indoda, sicrazy ngomunye ubaba, sicrazy ngomunye umkhwenyana, sicrazy ngomunye umzali. Hayi lo onguJesu Kristu, hayi uNkulunkulu wethu ubaba wethu esezulwini. Ubani lo sicrazy ngaye bazalwane? Sicrazy ngoSathane nento zakhe, nobucobecebe bakhe, nebukhazikhazi bakhe, nobuhle bakhe, nalezi certificate lezi zakhe. Bacrazy abantu ngamajazi. Uma kuthiwa sebegqokile, umuntu uyazimagine esegqokile, esegraduateile, uyayimagine umuntu esesebenza, uyayimagine umuntu esehamba ngemonto enjena, esakhumuzo njena, esehlela emzini onjena, uyayimagine umuntu esehlala efinishini esedla ukudla okunjena, yabona, uyayimagine umuntu esehamba ngemonto ethile phakathi kwabantu sebembuka, yabona. Nanso into esicrazy ngayo ke, nanso into esijahile. Makuthiwa umuntu uphasile, uzombona indlela azojabula ngayo. Ngikhuluma ngento engiyaziyo bazalwane, engibuya kuyona. Akukho esikujabulelayo ukuthi senze intando kaNkuluNkulu. Indlela esijabula ngayo uma kuthiwa umuntu uphasile, makuthiwa umuntu uthola umsebenzi, makuthiwa umuntu ideal iphumelele, lekuzana ibusiness ethile, mhlawumbe itender, mhlawumbe icontract ethile iphumelele. Indlela abantu abajabula ngayo ayifani nendlela umuntu ajabula ngayo ukuthi hey wazi wakhuluma uNkulunkulu namhlanje enhlizweni yami, wangamvulela into ethile, yo I'm so happy, uNkulunkulu ukhulumile, wathi uthanda ukuthi wangamvulela into ethile, uJesu kuthiwa uyabuya, ngijabule. Asinawo lo muzwa abazalwane, singaqamba mangaphambi kaNkulunkulu. Nawe uyazazi nje awunawo lo muzwa. Uma wasubuka indlela ojabula ngayo, ujabulela izinto zenyama zalelizwe, yabona. Akukho la sijabulela khona ingane zethu ukuthi hey ikwazile ukunqoba isono kade ilingwa ndlela thile, yanqoba ifika ijabula ithi mama baba kade ngilingwa ngisesilingweni ngisempini nganqoba. Ajabula umzali, mntanami asithandaze, sibonge uNkulunkulu, sidumise ukuthi uNkulunkulu sinqobele. Ayikazi ibe khona injabulo enjalo. Kodwa meqhamuka ingane ithi mama ngithola icall, ngithola imessage ukuthi ngimukele umsebenzi nje kade ngokwenza interview ngiqashiwe, ngithola ipromotion, ngiphasile, manje sengiyograduate. Iyona nto ke leyo ke sijabulelayo ke. Mofuna ubona abantu bejabula ngempela, uyobabona kulezo zinto lezo. Makhuluma ukuthi uJesu uyabuya, akekho umuntu othi hey ngaze ngajabula namhlanje ngihlangane nenceko ekhuluma ukuthi uJesu uyabuya. Iyachaza njengoba sichaza nje kulama recordings. Akekho umuntu ojabulela lokho. Instead abantu bayacasuka, instead bayanengeka, yabona, bayanengeka abantu. Futhi abanesikhathi sokulalela lezi intshumayelo noma lezi imfundiso lama series of teachings, abanasi isikhathi sokwalalela. And umuntu eselalela umuntu anaso isikhathi sokucabanga ahlinze ngakho. Kodwa Nkosi yami, saze sayigwaza inhliziyo kaNkulunkulu ngobuhlungu ngomkhonto, sayizwisa ubuhlungu. Kulungile, uNkulunkulu noma esithanda abazalwane simzwisa ubuhlungu. He is God. He will manage. He knows what to do. But maye kithi bazalwane, maye kithi uma singafuni ukuphenduka, uma singaphenduki. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Kahlehle umoya engcwele ongikhulumisa kanjena, lokho esengikukhulumile njengamanje kule recording bengakuhlelanga. Ebengithi ngikuhlelile ngifuna ukukhuluma ngakho. Bengifuna ukukhuluma nge-divine order for family protection. Ukuhleleka kwaphezulu kuNkulunkulu ezulwini, okwamisa obaba uNkulunkulu ezulwini, ukuhleleka, i-order, ngenhloso, ngenjongo yokuvikela, yokuprotecta umndeni. Automatically uma ngabe silandela i-order kaNkulunkulu, umndeni uyavikeleka, uba protected. Khona lapho uSathane ekhuluma khona noNkulunkulu encwadini kaJobe chapter 1. Uthi uSathane ekhuluma kuNkulunkulu ngoJobe uthi kufanele phela wena uNkulunkulu umvikele ngakho konke. That's why iphumelela kanjena. Kodwa uma ungasusa isandla sakho, mina ngingadiswa yonke into anayo, then uzokuthuka uJobe. Wena uNkulunkulu uzokuthuka.
uNkulunkulu bazalwane uletha umuntu emhlabeni already eqedile ngezidingo zakhe umuntu. Enye into esidingayo singabantu, uNkulunkulu wayazi ukuthi usilethe emhlabeni already sekunesithi esinguSathane. So kwakubiza ukuthi uNkulunkulu aprovide i-provision ye-protection. uNkulunkulu enza uhlelo lokuthi labantu mangibalethe emhlabeni kufanele bavikeleke kuyo yonke imisebenzi namacebo kaSathane. So uNkulunkulu mayizomisa umndeni, uNkulunkulu wayazi ukuthi uSathane uzohlakaza umndeni. Abantu mabelalela uNkulunkulu besaba uNkulunkulu, they shall be protected by God, by God's order. Ukuhleleka kohlelo lukaNkulunkulu. So uma ngabe umuntu emsaba uNkulunkulu emlalela, uSathane akakwazi ukuhlakaza umndeni. Namhlanje sikhala isililo bazalwane, imndeni ihlakazekile, sinama pains. Why? Imvelo ithi kumele ngabe sindawonye njengomndeni. Kodwa thina asilandelanga ukuhleleka kaNkulunkulu, iorder kaNkulunkulu ngemindeni. As a result, umphumela walokho kwaba ubuhlungu, kwaba usizi, kwaba umunyu njengoba kwenzeka namhlanje. But glory be to God. Ngoba uNkulunkulu senzela inkonzo efana nalezi. It is not too late sangalungisa bazalwane. Even if it's going to cost, kuzobiza, kodwa okusala ukuthi uNkulunkulu akahluleki. Uma sivula inhliziyo zethu, uNkulunkulu sangalungisa, kusangalungiseka ngokuvuma kwethu egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Kukhona ukufa bazalwane, and uJesu uyabuya, kufanele siphile impilo engcwele. Siphile ngokwentando kaNkulunkulu ephelele, ngokwecebo likaNkulunkulu asemaphakadeni. uNkulunkulu mayilethu uAdam, iorder kaNkulunkulu, uNkulunkulu uqala udala uAdam, indoda, umuntu wesilisa. Indlela indoda yakhiwe ngayo, inama muscle, ngisho iphimbo layo, uyalizwa njengoba ngikhuluma nje. Indlela yakhiwe ngayo indoda, kunamandla afakwe kuyo. Why? That is for protection. Uma khulunywa ngokulwa, indoda elwayo, hayi umuntu wesifazane. Uma khulunywa ngokusebenza imisebenzi enzima enamandla, edinga amandla, indoda yenza lokho. uNkulunkulu waletha uAdam, emva lokho wayeseletha uEva. Indlela yakhe ke ngayo umuntu wesifazane uyayibona nje nawe. Umuntu wesifazane lo. Nephimbo lakhe umuntu wesifazane. Ngisho indlela mayigijima uyambona ugijima umuntu wesifazane. Kunezinto athi mayibamba ubone ukuthi noma uthuna unamandla yena futhi uhlakaniphile, kodwa kunezinto engafanele ukuthi ayibambe esinda ngoba umuntu wesifazane amandla akhe alingene akaleke ukuthi umuntu wesifazane. uNkulunkulu wenza leyo order bazalwane. uNkulunkulu wenza leyo nto ukuthi ibe kanjalo. Usoft umuntu wesifazane kanti indoda irough. That is God's order for family protection. Ukuthi umuntu wesifazane nje besefikile nje already indoda mayifika iprotectwa uNkulunkulu. Owesifazane mayifika uprotectwa indoda. Malithi iBhayibheli kwaba se-Ephesians chapter 5, madoda thandana umkenu. It means madoda protect your wives. They must be safe under your protection. Funeke bavikeleke, bayizwele bevikelekile ngaphansi kwesivikelo esingamadoda abo. Right, and cherish them. To cherish them is to take care of them. Lapho besaba, you are there for them. Lapho bengabaza, you are there for them. You are there for her. Wena njengendoda ukhona makuthiwa uyesaba, makuthiwa uconfused, makuthiwa uyangabaza, yabona? Makuthiwa uncertain, akaqinile, akanasiqiniseko. Izinto ayihambi ngendlela mhlambe abelindele ngazo, you are there for her. That is to cherish, taking care of her. Umnakekele,
mayihlaselwa elingwa, you are there. I-order kabani leyo bazalwane? KaNkulunkulu, and awuyifundeli, it comes naturally. Umama ke mayisekhulela umama naturally bazalwane, unendlela ayiphatha ngayo, unendlela andla ngayo, inature iyahlunga bazalwane, akadli noma yini ngoba inature isisho yona uvela kuzonda ukudla, athandisa ukudla okuthile. Ngikhuluma mina ukudla okwadalwa uNkulunkulu, hayi upoison lo odalwa abantu, lokudla okudliwa namhlanje okuthiwa agulisa abantu. Yabona, akadli noma yini umama ngoba ukhulelwe, kuprotectwa lo mntwana ongaphakathi. Uyayizwa protection, i-divine protection kaNkulunkulu, i-order kaNkulunkulu, i-divine order for family protection. uNkulunkulu protect indoda, indoda iprotect umfazi, umfazi uprotect umntwana lo sesiswini. Izinto ingane ihleli, ingane umntwana uprotectwa umama bese yeza ubaba. Yabona, mabe weak umama, ubaba uyamlekelela entweni ethile, amkhuthaze ma esenhlungini ngenxa ukuthi ukhulelwe, indoda yamlekelela imsize ngendlela ngezinto ezithile. Atete umama ngenxa ukuthi useweak, usanda kutete, indoda ilapha, indoda ukumsiza. Ngenkathi indoda ibhizi lapha emasimini ifuna ukudla, ibhizi yokha amanzi, ibhizi washa lapha ipheka ngenxa ukuthi umama uweak, then umama ukuphi yena? Umama uhle nomntwana wenzani? Protect umntwana. Ubaba uprotect umfazi. Yona ke indoda nje ibhizi lapha iprotect obani? Iprotectwa uNkulunkulu. That is divine order for family protection. That is i-order, ukuhleleka kaNkulunkulu ukuba kuvikelwe imindeni kuyimvelo bazalwane. Ngabe kunjalo njengamanje? Lento engikhuluma ngayo isekhona injalo njengamanje. Noma sibhizi. Uneluzalo utete ufuna unene, akade umntwana, uqhubeke nomsebenzi. Indoda ayikho eduzane, isebenza le kude. Umama uyafunda, umama ubhizi uyasebenza le kude, kubhizi namabhizinisi. Kunjalo njengamanje abazalwane. Asibuye. Iyakhula lengane ngapha, ithola uthando. Umama uyayibuka lana, uyayibrusha, naye iyancinta lana ibele, ibuka umama emehlweni, bayabukana. Yabona, umama ukhohlwa yonke into, ukhohlwa ubuhlungu isikhathi ehelelwa, ukhohlwa ubuhlungu isikhathi ezala. Uyabona, uzuba umnandi manje umama. Useyaqala manje ukhuluma izinto ezimnandi kuyo ngoba usaba uNkulunkulu omama, ukhuluma amazwi amahle, uyayibrusha, inkathi eyibrusha khona uthando lwakhekayo phakathi kwalomntwana nalo mama. Izinto ihlala eceleni kwabi babuke bethandana nayo bese yabona imthando umkayo ukuthi uphethe kahle umntanami, indoda yamthanda umntwanayo, ipride hayi indoda ukuthi ngizele nginomntwana, ngisho ihamba yaziza ukuthi indoda. Esikhathi umama ikhulisa kahle lengane, eyibrusha kahle imi babuke kuthi icosolole endodeni isuka indoda lapho nje ngamjabulisa kanjani umkami, ihamba yozama imizamo ukuthi ufune ngimjabulise. Uyaluzwa lolo thando, uyayizwa lo affection, uyabona lobo buhle lobo befamily. Umama uyazi ukuthi izinto engekho right elimaza abantwana yini, uyayiluleka ingane yakhe ngefundisa ezinhle. Nobaba ngapha uyayiluleka lengane isikhathi ikhula ngefundisa ezinhle. Uma ufaka isifundiso kumntwana, akusho ukuthi physical mayisikhulile ingane niyohlezeni indawonye. Kuzokwenzeka umntwana umthume esitolo, kuzenze umntwana umthume kwamakhelwane, umntwana kuzohamba ehlathini ufuna izinkuni, umntwana uzohamba emfuleni yokha amanzi. Yabona, then umntwana uzohamba enkonzweni kuma services athile la idingeka khona enkonzweni ethile. So ngeke nihlezeni indawo enjalo physically. Kodwa uma umntwana umfundisa imfundiso ezinhle, umnikeza iprotection yokuthi noma engekho eduze kwabazali physically, then amazwi abazali akhona kuye. Uma bese kuqhamuka into angafundiswa ngayo ekhaya uyathuka, akakwazi ukuyenza lonto ngoba ufundisiwe. That's protection. Izwi kaNkulunkulu isiluleka ukuthi sibakhulise ngendlela kaNkulunkulu, ngeminyalo kaNkulunkulu. Ngenkathi sifaka kulabantwana, then bayakhula abantwana ba protected ngamazwi kaNkulunkulu akubo. And isikhathi ebefakwa ngothando, iluzwe ingane uthando lwabazali, ilibona futhi ubona uaction wabazali ukuthi bayangithanda.
Ngoba they always care for me. They are always there for me. They always protect me. They always provide. Bayanginakekela. Bayangenzela okuhle, bayangivikela. Mangibadinga bahleze bekhona. Kuma stages ingane ikhula kuqhamuka inkinga ezithile abazali bakhona bayayiguide, bayayiluleka ngothando. Bahlale nayo phansi, bayibonise. Yona order kaNkulunkulu eprotection leyo. Namhlanje bazalwane ingane zethu vulnerable. Zi-exposed kuma evil attacks, emoyeni engcolile kaSathane, elingweni, entweni zonke zobumnyama. Ingane zethu zi-exposed bazalwane. Asikho to protect them. Asikho ukuthi sifundise, siguide. Uma ingane ifuna ukwenza ama decisions zikhula, asikho ukuyiluleka, asikho ukuyiguide. Why? Where are we? Sisemsebenzini, kungani sibhizi? Sibhizi ngani neminako nenkanuko zethu? Siyithathe phi lezi zinto ezisixabanisa nemndeni yethu noNkulunkulu wethu? Siyithathe kuphi lezi zinto? Siyithathe kulelizwe, zibeke obani, ifake obani kulelizwe? Zifake oSathane. Manje sekuthatha ukuthi it's a norm, istandard sokuphila. Sokuthi umama nje abe busy emsebenzini akanasikhathi, ngisho ekhulelwe uyothola leso sikhashana okuthiwa khona i-maternity leave, mhlawumbe 3 months, kuya ngenkampani kuyo noma kuya i-department yakuyo, kuya ngesector kuyo aqashwe kuyo. Athole leso sikhashana, emva kwalokho sekuphelile useyayishiya lengane ubuyele emsebenzini. Nalengane futhi nayo mayiqala ihlakanipha kufanele icrash iyokhuliswa abanye abantu. Injalo leyo environment bazalwane? Is it safe for umntwana? Lento sengibalile ngefamily bazalwane, uyayithola umntwana lapha. Uzoyithola kanjani ubaba engekho, umama engekho, abazali bengekho? So ke uma ngabe bengekho abazali, uSathane ke uyathula athi ke ngizothula ngize ngilinde ukuthi kube khona abazali. Angayilingi lengane, angayingcolisi lengane. Yona lento eyiyela lapha esikoleni ingane yoba busy ngayo, ngakube sihlolile ukuthi ivela kuNkulunkulu. Iyizwi kaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu. Asikwenzanga lokho bazalwane. Istandard leso sezwe. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Do not conform to the standard, to the pattern of this world. Ningalilingisi lelizwe ngempilo yalo, ngestandard salo. Embusweni kaNkulunkulu bazalwane thina sinesethi standard, sineyethi order, sinokwethu ukuhleleka okumiswa uNkulunkulu to protect us as families, ukuba kusivikele njengemindeni. Uma simlalela uNkulunkulu, indeed we are protected. Uma simlalela uNkulunkulu ngempela siyavikeleka. Kodwa uma singamlalela uNkulunkulu sikusho emlonyeni, sikusho ngomlomo ukuthi siyamthanda uNkulunkulu, asivikeleki bazalwane. That is why namhlanje sikhala ukukhala okufanayo nabantu abangakholwa, abangamazisi uNkulunkulu, abangamazi uNkulunkulu, abangalazi ngishizwe lakhe. Njalo ngamasonto abazali baye emasontweni, during the week baye enkonzweni, baye emthandazweni kuvulwa iBhayibheli, but alibazizi ngalutho. Usizi luthe bhe. Nandu usizi lusihaqe, thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, vuso wakho umsebenzi libajazwi gama lakho. Nantu usizi bazalwane lusihaqile usizi, asivumeni ngane zakwethu. Lusihaqile usizi lwabezizwe. Sihaqwe izifo, sihaqwe izinkinga zabezizwe obengafanele thina kusifice. Ngoba mufunda ngithi incwadi yamahubo, sengikhohle ukuthi amahubo bani, kodwa abaningi bayayazi lo ncwadi leyo, ukuthi uyokubona kwenzeka nxa zonke. Ngicabanga ukuthi amahubo 91, uyokubona kwenzeka nxa zonke, ungesabi ngoba akuzungena etendeni lakho. Namhlanje kuphakathi etendeni lethu. Why? Sishiye i-order, divine order, God's order for families.
so that ama families azovikeleka protected. Sishiye istandard sikaNkulunkulu, sishiye ukuhleleka kaNkulunkulu, sishiye izinga likaNkulunkulu, sashiya imithetho, sashiya imiyalo kaNkulunkulu. Manje sesiyafana nabantu. Ingane yakhula bazalwane, iyalingwa manje lapha ingena kuma stages manje adulthood, ayinamuntu ukuthi ayiguide. Zithatha ama decision a wrong ingane. Asinasikhathi nazo njengabazali. Right, asibele back lapha ukuthi ingane isizaliwe manje umama uyayikhuliswa uyifaka uthando. Iyaqala iyakhuluma umama uyayilekelela. Da ba mama asijabula umzali mayisibi kwazi ukubiza igama elithile. Baba hozwa useyakwazi ukukhuluma usebiza igama elithile. Oh baby alibiza ubaba igama elibiza ingane kujatshulele ekhaya. Uyabona lobo mnandi abisekho namhlanje. Abisekho namhlanje lobo mnandi lobo. Useyahamba useyacathula. Mayisina 5 years ingane abaningi I don't know ukuthi bayimunyula nini, bayikhipha nini ebeleni ingane. Abanye 3 years, abanye 4 years. 5 years ingane siyaqala manje njobe sihamba nje manje sikhuluma, umama mayihamba lana iyamlandela. Angithi yabona, iyamlandela. Eyemfana nentombazana. Umama ma esaba uNkulunkulu ekhonza uNkulunkulu, umama ogcwele worship. Into yakhe mayenza kancancane usephimisela amazwi, ngiyabonga Jesu. Nginginikeza udumo uNkulunkulu, uyakuphimisela lokho. Iyabona njalo ingane iyafunda. Uyehla umama Hallelujah. Impilo umama ayiphilayo, i-lifestyle umama yakhe lana, umzalwane, umntwana kaNkulunkulu osaba uNkulunkulu, ugcwele umoya, ugcwele amandla kaNkulunkulu, ugcwele indumiso, ugcwele ukubonga. Yonke into ayibonayo around yena udumisa uNkulunkulu, yilento ayifaka enganeni yakhe. Ingathi washo izitsha laphana uyahlabelela ngesmile. Uyabona ingane iseduze kwakhe iyambuka, iyangena lento enganeni. Uyashanela umama laphana uyapheka upheka ngothando. Obayede ngosengcwele, obayede Nkosi yami, upheka ngothando umama. Upheka ngothando. Ingane la iduzane bazana ayikho crash. Ayikho esikoleni illa ibuka lento kumama iyayincela. Mayibuya ubaba kade engekho eyozama impilo mhlamba kade eyodoba, mhlamba kade eyolima, yabona, mhlamba kade eyodayisa something. Ubaba akekho ukuthi uqashiwe isigqila sabantu abathile abamqashile. Ubaba uvuke kusena yosebenza abuye entambama, abuye emini, abuye emndenini wakhe. Mayibuyele emini batabami nkosikazi ake sighuqe sithandaze sibonge uNkulunkulu. Bayabo iyabuka njalo ingane. Kuyathandazwa kubonga uNkulunkulu isikhathi ephimisela amazwi ubaba ethandaza ilalela ingane. Ngenkathi bexoxa lana ubaba noNkulunkulu indoda ixoxela inkosikazi ihambe kanjani, mama ngihambe kanje, inkosikazi ngihambe kanjena, ilalela ingane iyabuka, iyangena, iyafunda njalo ingane iphakathi kwabo abazali. Kwa-Israyeli ezweni sikaNkulunkulu, uNkulunkulu kade efuna ukuthi adunyiswe ngaso uhlelo luthi uma ngabe ingane isi around 5 years, uma ngabe kuyintombazane iyaqala manje yonke into eyenzayo kuma household chores, kuma family chores, home chores, ingane iyaqala manje iyabuka. Eyemfana kwesinye isikhathi iyathathwa abesilisa abathile abasaba uNkulunkulu abakholwayo, lo baba uhamba nayo. Right, lo baba uhamba nayo lengane, noma labo baba bayithatha uma kunenkonzo ezithile bayayithatha, kunezinto ezikhulunywayo zokukholwa, zokusaba, zokuhlonipha uNkulunkulu. Eyontombazane from the age of 5 iya lapha no kwi age of 13 years. Iyoqala ukuba yi-teenager, yabona, ihamba nabesifazane, ihlala nomama, uyayifundisa umama, ihlale nabesifazane bayifundise ukuthi kuphekwa kanjani, yonke imisebenzi ama-chores, yonke imisebenzi yasekhaya, yonke. Thina sikhule bazalwane, umzali mayikhuza ingane eyikhuza ngothando, siyakwazi lokho ukuthi uzogana njalo emzini akwenziwa lokho, kufakwe lo muzi ukuthi ngelanga nje ubikhula lengane. Bengakhuluma indaba ukuthi uzofunda usebenze, bekhuluma indaba ukuthi uzogana. Emzini akwenziwa lokho.
So lengane ihamba nomama all the time noma ithathwa omama abakholwayo abasaba uNkulunkulu ibafundisa izinto ezithile igaba ezithile zokuphila uyabona izihlanganisa u13 years masihlanganisa u13 years lengane isiyaqala manje yaqeqeshwa manje ukuthi ke njengoba uyintombi into uma usuyogana usushadiswa isifokwa manje ukuthi umuzi uphathwa kanjani yabona yini ezokwenzeka lapha embedeni uma sekwenziwa inkonzo sekamereni yocansi kwenzakalani njengoba uyintombi into then nazi izinto ezoshintsha nazi into ezoyibona masusukhulelwe masuzala nawe kuzokwenzeka kanjena indoda iphathwa kanjena uma kabe kufika inkinga wena wenza kanjena njengomfazi iyaqeqeshwa manje iyalungiselelwa iyatrainwa iyapreparewa iya-equipwa kwenziwa lapho lokho bazalwane ekhaya kwenziwa kuphi lokho bazalwane kwi-family of believers emndenini yabantu abakholwayo uMaria lo okuthiwa umama kaJesu lapha eBhayibhelini bazalwane kwi-teenage age ngenkathi ethathwa uJosefa eyintombi into ezokhulelwa uJesu azala uJesu mhlawumbe ungayenza research ukuthi weneminyaka emingaki angisakhumbuli kahle but ngiyacabanga way around u16 years eseyoshada ethathwa indoda because wayese well trained wayeseyazi into ofuneka yenza and ama-virgin intombi izinto lapha zayithathwa ziyohlaliswa ethempelini lapha ethempelini kunohlelo lokuthi intombazana iqeqeshwe njengentombi into ithi mayisikhishwe ethempelini ibuyiselwe ekhaya then isivuthiwe ibonakala manje ivuthiwe ifakiwe lento kuyona isi-ready manje ukuthi singaya kuphi emzini why iprepare kanje bazalwane because indaba yomndeni is very important kuNkulunkulu nasesizweni sakhe ngoba iyona order kaNkulunkulu yokuvikela imindeni leyo umfana yena ngapha uthi mayikhula vele umfana mhlambe ke yena ke ayithi mhlambe vele kahle hle umfana yena akuyena umuntu ozothanda kakhulu ukuhlala nomama yes ngekhathi esemncane uhamba nomama uyayifunda izinto zalana la endlini nomama uyamfundisa naye kodwa futhi isinye isikhathi esiningi uchiitha nobaba uma ngabe lo mfana esena 12 years or before 12 years uJesu kuthiwa wayekuphi wayesethempelini ena 12 years lapho uJesu wayese approve ukuthi manje usezongena kwimenudi njengoba esena 12 years kade hamba nobaba before 12 years efunda izinto zobudoda ehamba nobaba ethekelela ulwazi oluthile ngokubuka ngokuhamba nobaba ehlala naye kwenzakala lengane mayisikhula lapho ibona ubaba indlela enza ngayo iyafunda lengane bazalwane so iyebhizi njalo ifundiswa nani nemiyalo nemithetho kaNkulunkulu engane from age 5 around age 6 ifundisa imithetho kaNkulunkulu ihanjiswa ama trainings athile ngokweBhayibheli iyafundiswa amadoda athile ifundiswa ubaba wayo la ekhaya yabona then manje isifundisiwe ngoba ingane ikwazi ukubamba kahle kuleyo age leyo masilapha ko12 years lengane yomfana manje then ke sekaqala kathi nje uJesu asale ethempelini nje abazali bamfuna uJesu bamthola ethempelini ekhuluma namadoda ba procedure leyo isona standard esasibekiwe le ukuthi ingane yakhuliswa kanjalo imiswe kanjalo ifike lapho ingane ihlalisa khona 12 years sekuyaziwa manje ukuthi no isizoqala ungena ebudodeni masihlanze lo 12 years bazalwane isimukeleke isithandazelwa manje ukuthi no isifundile imithetho kaNkulunkulu manje isiyayazi iphinde futhi ibuyele kubaba enkathi ibuyela kubaba iyohlala naye manje kuyokwenziwani manje iyofundiswa lento okuthiwa i-apprenticeship then i-apprenticeship ilento yokuqeqeshelwa uhlobo lwekhono lokuyiphilisa emzimbeni enyameni physical njengoba mina nginekhono lokulima yabona lo mfana wami manje sefune ngimfundise manje agriculture ngimfundise makuthi nginefuyile ngimfundise ukuthi inkomo ziluswa kanjani mayigula itreatwa kanjani ngamakhambi lawasehlathini uma ngabe imbuzi limele iphukile iboshwa kanjani
uma ngabe zizele zinakekelwa kanjani, uma ngabe inkomo isizele isengwa kanjani, lubekwa kanjani ubisi, amasi enziwa kanjani, uyabona. Ngiyifundisa zonke lezo zinto. Then ukutshala ulima kanjani, utshala kanjani imbewu, uhlakula kanjani uma ngabe kunezifo ehlaselayo ngokwemvelo esifundiswa uNkulunkulu, ulwa kanjani ngokweBhayibheli. Bazana masigcina imithetho kaNkulunkulu, izifo uNkulunkulu uyayixosha, nokudla inambuzane uNkulunkulu ayixosha. Konke lokho uyakhuluma enganeni yakho umfana esikhathi umfundisa nilimi ukuthi mntanami saba uNkulunkulu, gcina imithetho kaNkulunkulu, then okudla ngeke kube khona. Nomntwana uhamba naye emasimini, uyatshala naye, uyabona impela isivuno esihle, saba uNkulunkulu. Lapha emasimini kukhulunyizwa ukaNkulunkulu, baba nomfana wakho khulumizwa ukaNkulunkulu, uyabuza naye ngapha, siyaxoxa, ngiyamluleka, yabona, sibuye sidumise, sibuye sithandaze khona la emasimini. Iyangena lento kumfana. Ubaba uyakhuluma ukuthi nawe masushadile mfana wami usuganiwe, then unkosikazi wakho umthanda, akukhona nje ukuthi uyakhuluma kuphela, uyabona umfana ukuthi ubaba uyamthanda umama. Njengoba suka la ekhaya nje ubuyela kumama ekhaya, akajola, akachithi ubaba. Iyabona ingane sisuka emasimini siqonde ngqo ekhaya kumama. Sifike ekhaya kumama, ubaba unendlela ambingelela ngayo umama, ubaba unendlela enza ngayo ekhaya, yabona. Umama unendlela enza ngayo kubaba, ubaba unendlela enza ngayo kumama. Iyafunda njalo lengane. Njobe isiqala manje u13 years manje, iyaqeqeshwa manje, iqeqeshwela ikhono, iyacijwa manje ukuthi naye ikwazi ukuthi lo msebenzi ikwazi uyophilisa ngawo umndeni wayo. We call it apprenticeship. Uqeqesha ingane, uyiqeqeshela umsebenzi, ikhono lokuthi ikwazi ukuphila umsebenzi oyikhono, umsebenzi wokuphila, umsebenzi wezandla. Ifunde lengane lomsebenzi manje, yabona. Ngokuvamile kwaIsrayeli emandulo, ingane yomfana ibikwazi ukuthi ithi mayisiqede ibekuthatha ubaba mayiqeqeshe ekhaya, bekuvamise ukuba u7 years. Usungabala ke from the age of 12 plus 7 is 19. At the age of 19 isiready ke manje ukuthi singathatha umfazi. Around the age of 19 akusho ukuthi kwakungasho ukuthi kumisi ukuthi kuphoqelelile kuyimpoqo, no. Ingamthathi na 18, ingamthathi na 19, ingamthathi na 21, yabona. Ngoba lapha ekhaya kufuyiwe, iyakwazi ukuthi ikhiphe isipho sokuthi manje sengifuna ukuthathwa, and njalo ubaba ulayiduze kwayo ukuyiguide ukuthi ubani lemkhethayo ethi yamthanda ngoba umfazi wayo. Abazali, ubaba nomama, ubaba kakhulu yena onesabelo, onesandla. Malithi iBhayibheli kwaIsrayeli, ningabathatheli amadodana, ningathathela amadodana enu abafazi kwabezizwe. Obani abathathela abafazi ingane zabo abafazi? Aboyise. Kanjani na ngokuthi babagayide, babaluleke ukuthi ungathathi lapha kwabezizwe. Then ubaba amhlola umntwana, mayingane ithi intombi yakobani sengiyibonile ngiyafisa ukuthi ube umfazi wami, ubaba approve ubaba, ngoba yena wazi kangcono. Ibona abazana kangcono njengobaba. Nentombazane mayithi baba ubani okwasibani ufuna ukungithatha, ubaba wayo igadile, abazali bayigadile le ntombazane, bayamazi lo mfana ukhuliswe kanjani lapha ngokwemthetho kaNkulunkulu. Uma kuhambi kahle abazalwane, ubaba une-right ukuthi umntana amkhohlwa ngeke ngikise ngokushadisa lapha. And ingane ayithukutheli, iyajabula ngoba iyamazisa ubaba wayo. Mufunda ama-Efesu chapter 6, iyamazisa ubaba wayo, iyathembela kuye njengobaba wayo uyikhulisile, ukuthi ubaba ungifunela ubest. Iphinde futhi ifike enye insizwa, then ubaba uyayazi ayihlole bese ithi mntanami ngizokuganisa. Ubaba onefana lwethu ukuthi intombazane kufanele igane bani ngokomthetho kaNkulunkulu omiswe uNkulunkulu. Nasesizweni sakwaIsrayeli emandulo kwakunjalo, namanje kunjalo kubantwana baNkulunkulu abasindisiwe, kodwa kwenzeki njengamanje. Why? It's because sihamba ngendlela yabezizwe yokuganiselana. That is why imshado ibroken kanjena. But siyambonga uNkulunkulu usenzile umusa njengamanje ukuthi siphenduke. Then umfana methi ngifuna ukuthatha le ntombi, ubaba uyabaza abazali bale ntombi. Uyena nefana lwethu uthi hayi mfana wami ngeke uthathe lapha. Abamsaba uNkulunkulu, abanalo ulimo oluhle, abanazi isibonelo esihle kulo amusi. Umfana ngathukutheli. Aphinde futhi umfana aqalaza.
Umfana ukuthi akaboni kuze abazali ukuthi thina sibona intombi yakobani. Baba usho njalo, yes. Ngaziphi izathu 1 2 3. Hey baba makusho kuwe ngoba lo mfana uyamazisa ubaba wakhe. Why amazisa? Is because umkhulise kahle. Umkhulise ngeminyalo kabani kaNkulunkulu. And lemnyalo kaNkulunkulu lo mntwana uyayibona uyayibona ukuthi iyamsebenzela empilweni yakhe. Lo mntwana uyazibona ukuthi ngi-right, I'm happy ngendlela engikhuliswe ngayo la ekhaya. So he trust abazali bakhe, uyabathemba abazali bakhe. Leyo mshado abazalwane ibima. Ma ishada lo mfana kuthiwa ke umfana uyakushiyisa nonina namathele kumkakhe. Yabona isona sikhathi ke manje sokuthi umfana aphume la ekhaya manje. Useyoma lapha na abe ayizimela abe independent. Noma kunjalo ubaba wakhe noma ekhelile physically. Kodwa uyimentor yakhe. Uma lo mfana ehlangabezana nengqinamba nenkinga ethile uyabuyeza kubaba, uyiguide yakhe, ubaba uyamguide, uyammentorisha, uyamfatherisha. Uyazi umfana ukuthi manginenkinga ngiyakubaba ngiyocela izeluleko. Nentombazane yazi ukuthi okay ma khona inkinga khona ngiyangimamezala umama kamkhwenyana. Ngoba umama wamkhwenyana uyazi ukuthi intombazane ikhuliswa kanjani kuba ikhulisile naye yakhe ehambile yogana kwenye indawo. Lefika kwakhe lana isinge yakhe, le yakhe isingalo mama la yoganela khona. Ngoba esikhathi ingane ikhuliswa la ekhaya kunomqondo ukuthi ngile ntombazane ngeke iphelele la ekhaya. Ngenzela ukuthi umamezala wayo la yogana khona lengane ingafiki ihluphe kodwa ifike ibe yakhe igama elihle yothi ikhuliswe emndenini onemfundiso oqotho saba uNkulunkulu, then kube indumiso uma le ntombazane ifika kulo mndeni izogana, kube injabulo, kube intokozo, bajabule ukuthi kufika umakoti ofundisekile, ohloniphayo, othobekile, okhuthele, osebenzayo, owazi umsebenzi wasekhaya. Yabona kuyajatshulwa kulela khaya ngoba ikhuliswe kahle. So whatever umama yenzayo la ekhaya ikhulisela umntwana wentombazane, ukhulisela lo mama loyana eyogana khona. Naye lo mama ukhulisa ingane yakhe izogana la ekhaya. Then umfana kuzoshiyise nonina ayoma lapha athi iqekelele, aqale manje ayimele, aperform ama duties okuba indoda, abe inhloko. Yabona uNkulunkulu abe protector yale ndoda, indoda ibe protector yalomfazi, umfazi abe protector abantwana. Nanso into ebifunakala abazalwane kwi-order kaNkulunkulu. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ilento uNkulunkulu afuna ukuyibona kithi sisindisiwe singilibandla likaKristu. Njengamanje ayibonakala lento bazane, nawe ufakaza ayikho njengamanje lento. Njengoba ngikhuluma kanjena nje abaningi bayathuka. Asikwazi nalokho. Asifundiswa izinto asizazi. Yes, ngeke uzuzazi. Ngizuzazi ngoba into efakwe kubantu yilento yesikole, yilento yemsebenzi, yilento yokuphumelela, bright future. Buka ukuthi kunjani namhlanje. Buka i-disaster, buka inhlekelele ekhona njengamanje, buka umonakalo, buka inyakanyaka ekhona edalwe ilento yokufunda yezikole. Sashiya i-divine order, sashiya ukuhleleka kukaNkulunkulu kwaphezulu maqondana nokuvikelwa kwemndeni. Buka nje manje ukuthi kwenzakalani. Siyakhala silisize bazalwane. But it is not too late. Uma usuzwile njengamanje lesi sifundo, ithuba lakho ukuthi uphenduke. Right. Izwi lenkosi bazalwane esivala ngalo kwaba se-Efesu chapter 6 verse 1. Bantwana lalelani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile. Verse 2. Yazisa uyihlo nonyoko. Leli gama elithi yazisa uyihlo nonyoko lijule ngendlela emasanga, ngicela ungalithathi light. Ilona elingqekithi. Ngoba umntwana mayesefike lapha engamazisi khona umzali wakhe ngeke azamlalele. Malithi iBhayibheli bantwana lalelani, ngeke umntwana lalele umuntu angamazisi, angam-honorish, angamhloniphi, angamazi ukuthi uyini, angabona ivalue yakhe, angamthembi ngalutho. Namhlanje sazisa uhulumeni walelizwe, sazisa imfundo, sazisa imisebenzi nemali,
yona into esiyazisayo leyo nesilalelayo ngoba yonto esihloniphayo ukuthi izosiphilisa isiprotect. Baze bancomana abantu ukuthi hawu umntwana usekuphi manje, hawu useuniversity, umntwana hawu usewutholile nje umsebenzi, yebo usewutholile, hawu ususebenzile, ukhulisile, ufundisile. Yona into abayazisayo leyo nto abantu, not uNkulunkulu, not iorder kaNkulunkulu. Lokho kukodwa bazalwane isono. Uma ngabe uzwa lo myalezo, phenduka uvuma ukuthi inkosi ngonile, ngoba ngazise izinto zika Sathane, ngayeka ukwazisa izinto zikaNkulunkulu. Right. Uverse 3 uthi ukuze kube kuhle kuwe. Kuhle namhlanje makunjeni? Kuhle inibazalwane makunje namhlanje. Izingane ziyazala ngaphandle kwemshado. Amantombazane abafana basaba ukuthatha manje, abafana basafuna ukuganwa namhlanje ba vela abafana babanjwe utshwala, babanjwe ama drugs, babanjwe ugwayi, bayazalisa left and right. 2 amantombazane bayafuna ukuthatha abafana, amantombazane abhiza acwile itshwala, izingane ezincane, ama teenagers utshwala isex, ugwayi, ama drugs, khona izinto ebhenywayo, inemfu kuyabhenywa nje into ongayazi, ubothi akusena umfazi lona. It is just inhlekelele yodwa lebazalwane. Abona umfana ukuthi ngizohlala kanjani nalo muntu onjeni, isidakwa, imbemi, umuntu obhemayo, phafuza ugwayi, akwazi ipheka, akwazi ushupheka ipapa, akwazi kwasha, akwazi uklina, akazi lutho nje. Into ayazi ukuchofoza ifoni, into ayazi uqoma, into akazi ukuhamba ephuma nje ayilungisa azenza abe muhle, ahamba ehle enyuka umgwaqo. Abuka umfazi, akekho umfazi ngizomthatha, ngiyafuna khona ukugana ukuthi abeka, ngisabathi ngiyaqalaza, yabona angiboni umfazi lana. Kufanele basale bangamboni umfazi ngoba sazise imfundo ukunokwazisa uNkulunkulu, si-honorisha imfundo yalelizwe yamadimoni, ukunokuhonorisha imfundo yasezulwini, izwi kaNkulunkulu, imithetho kaNkulunkulu. Buka umphumela, ama consequences lawa bazalwane uma ngabe kunje emhlabeni. Umndeni onjani lo thukwana ngenhlamba la ekhaya, kushintshwa amadoda la ekhaya, kushintshwa amantombazane, ubaba la umuntu wesilisa uzele, ushintsha abasifazane nomama, ushintsha amadoda, then kuthwana ngenhlamba la ekhaya, kuyashawana, kuyaphuzwa, kukhulunywa yonke amagama ilvaga language. There's no protection enganeni because nalabantu abayazi protection kaNkulunkulu. Ilokho kwenziwa imfundo yalelizwe, iyona motive kaSathane athi uNkulunkulu asidalule. Iwona mphumela lo nesiubonayo namhlanje. uSathane vele ayeplanini ukuthi ufuna ukukhiqiza, ufuna ukuproducer, ufuna ukukhipha iproduct nje. Yonke lenyakanyaka, yonke lenhlekelele, bonke lobubuhlungu lokuhlukumezeka okukhona emhlabeni, umphumela bazalwane ukuthi sishiye iorder kaNkulunkulu. Nani baziboyise, ningabathukuthelisi abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Right. Ngicela sivale bazalwane ngoDeuteronomy chapter 6. So ufunda ngithi uverse bani? Right, ayibonge inkosi egameni lika Jesu. Uverse 7. Ubafundise impela wona abantwana bakho, uwakhulume lapho uhlezi endleni yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Leli verse lifakazela ukuthi iorder kaNkulunkulu evikela imindeni yiyo lesengishilo njengamanje kule audio yokuthi ubaba nomama nabantwana bahlala ndawonye, bafundisane ngokukaNkulunkulu. Ubaba abondla abantwana ngokuyala nangokufundisa nangokuqondisa kwenkosi uNkulunkulu, kwenkosi uJesu Kristu. Uma lithi leli verse ngicela ulalele kahle, ubafundise obani abantwana bakho impela wona abantwana bakho, uwakhulume lapho uhlezi kuphi endlini yakho, nalapho uhamba kuphi endleleni. Ngithi umfana uyahamba nobaba baya emasimini, bayolusa, bayodoba, bayihlathini, bayogawula, uyabona, bayahamba ndawonye. Hayi ukuthi ingane sesikoleni.
Umama uyawakhuluma lamazwi, uwakhuluma kuphi? Kumntanakho entombazana aselena lapha ekhaya. Uyanayo emfuleni, bayamuya emfuleni bayohlakula emasimini, bayabuya uhlala emasimini bazalwane bayawasha, bayapheka lapha endlini, bayashanela, bayaklina, yabona? Uyayithuma umama ingane, bayalekelelana, iyafunda, yabona? Ayikho ingane esikoleni, ilaphana esikoleni sasekhaya sombuso kaNkuluNkulu, not esikoleni sezwe sikaSathane samadimoni lapha esikoleni lesi semfunda lelizwe. Isesikoleni sasekhaya ngaphansi kweorder kaNkuluNkulu, ngaphansi kokuhleleka kukaNkuluNkulu. Then mase bebuya sebeqedile sekushonile ilanga bahlala phansi. Lapha emsebenzini umama uyaphumula emini ahlale phansi akhuluma amazwi kaNkuluNkulu. Ubaba lapha emasimini efundisa ingane kwi-apprenticeship, then ukhuluma amazwi kaNkuluNkulu. Mase bebuyile bonke entambama njengomndeni bakhuluma amazwi kaNkuluNkulu. Mase belala ntambama bakhuluma amazwi kaNkuluNkulu. Mabevuka ekseni kade belele bakhuluma amazwi kaNkuluNkulu. And ingane masithatha isithatha umfazi sishada naleni isikhishwa la ekhaya isiyoshada isiyogana le ntombazane ayikho into yazi ini umthetho kaNkuluNkulu. Naleyo mfana masiyoyimela lapha isishiya abazali uyise nonina isiyoyimela lapha yazi umthetho kaNkuluNkulu. Kuhlangana umfana okhuliswe ngemthetho kaNkuluNkulu kubo nentombazane ekhuliswe ngemthetho kaNkuluNkulu kubo, yakhuliswa ngama values kaNkuluNkulu kubo, then bazohlangana bazoqala nabo baperform ama duties zabo nabo futhi benze lokhu uNkuluNkulu abafundise khona ngabazali babo. Yona ke i-divine order leyo bazalwane for family protection in the kingdom of God. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, inkosi yomusa esibusisa uJesu Kristu inkosi uyabuya masinyane. Asilungise bazane siphenduke sivumutha senza kahle sonile.